noma ngabe ngcono kodwa bawumusa kaShemba sibe lapha lapho bebuthele khona begcina isabatha ababheki ngamehlo lapho bebuthele khona begcine isabatha ababheki ngamehlo akababheki ngamehlo akhe phela njengomakoti ehlonipha umyeni ngicabanga nesishabelo nelivesi likhona esishabelweni sakho ushamba usibheka njengani akubali ke wena uyazazi ukuthi awubana namakoti ngoba uyazi yakho indoda ibheka kanjani futhi awuhloniphi awubalwa nje la ithi ubabheka njengomakoti kodwa naye lo makoti hayi noma umuphi umakoti umakoti ahlonipha umyeni wakhe owigcineni indinge lonto wena uyizwa ngendaba indi umkhwenya nje waqala ukuphudumala mayishenda amanazi etempeleni athole nokusumana nokuhleka kodwa nje kodwa uphuma itempeli nje engathi inkosi engaphumi kuyena ngoba uyazi walanda inkantolo ifake endlini Durban High Court kanti uShemba uthi akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe omshtuka khona kwethi la uShembe usibheke isolibanda sezulwini maNazaretha bengakusho masilapha sikhumbuzane ngiyawubongela nje nalomzi yazi umzi mawuphila ubona ngeengelosi ubalo umzi noma ngizona lezi engapha ke ingelosi ayigundwa amakhandi ingelosi lapha eNazaretha ukuthi mama seba amavila ingabe beyigunda nje bancela ukuvuka ekseni bayilungisa ingane baze esikolweni phumani ke vileni ngoba ayigundi kana seNazaretha uvuka ekseni umama nje waseNazaretha intombi yaseNazaretha igesi ingane uyikame uthenge izinto zokugcoba uyigcobe isitaba yona ifike esikoleni beyisibonela seyingane zamaNazaretha esikolweni ibe nomehluko ingane yeNazaretha ngisho lemoya egcwele ikole ngeke izingene ingane enzeni kodwa ubona ithinaza njengoba niyiphuthu amandlazo ingane Master Pamanaza ufuna uShemba unyazi wezulu ngoba zikhona into namhlanje ezikhandwa ngabantu kodwa njengoba silapha kulo muntu namhlanje sizonyazile engathi amanazi ubakhona kwethu la besingafuna uShembe sigonane amanazi sithandane sivuselelane selulekane eMaNazaretha konke engiyixoxe nje iyebalimaza abanye ngizo sebekhuluma la eyakhulunywa khona lento elapha ekuthiwa ngamakhosazana yibhanza esonto lezi yamaNazaretha kodwa ngengizwe namhlanje sengasangcono ngcono dadewethu kuphela sasigcinele singenze sibuka engathi kumnandi ukuhlala emva komama ngoba asawanika lo amandla ukuba inqome asincome engazama siyifundise futhi siyikhuthaze ukuba njengoba zilapha amaNazaretha zisendaweni efanele amen ayidukile ayahle futhi ngatatasela ukusuka ebukhosazaneni babumshumayeli minute ngicela ukubuyisela kuwa ngikwazi ukuqhubeka yimba nini izwe nonke sibadala masiphenduka lapha emzini wasephamela emhleni yasendulo wahamba omama bayenkosini yamaNazaretha ukungumashe umshana bazokuthwala izolo zithu bafika kwingukunguku umhlaba yaphenduka bathi baba sizawubika la kulamakhosana la ngaphakathi emzini oyingcwele oningane zethu ithi ngukunguku hawu bantu abami la kulamuzi bantu mama bekhathazekile omama mala mama uthi Nkosi yami kulungile bantu bangahambani ngizobabiza siyahamba omama sebeyabizwa labafana bekhona ngalezo insuku bafanga phakathi komuzi phambi kwesihlalo sokwenza ezulwini ithi Nkosi yami abafana bami lento eniyenzayo ningayenzi emzini kaNkulunkulu ayilungile kwangathi ingane iziyezwa saphuma sahamba bayifika ngaphansi aqhubeka nenkonzo ekade ziyenza baphinde babuya mama bazoreporta bathi Nkosi yesephameni namanje lengane ziyaqhubeka uthi wasezulwini hawu bantu abami bayaqhubeka bathi baba Nkosi yamakhosi uthi kulungile bantu abambayekeni benze noma yini abayithandayo uthi futhi nabo shambe sobagcina uthi bazokhula basibakhulu babadala babe izinto ezinkulu kuleli bazwe leNazaretha uthi kodwa thina siyobancisha ukukholwa uthi siyobancisha ukukholwa ngoba baba sebeduma kakhulu futhi bengasalawuleki kodwa nayo siyobancisha na ukukholwa ngoba vele baba sengalotshiwe lapha kulomzi oyingcola sephini ithi
Ithi ngungumashambandabani useyaba umakoti, uyaba umakoti, sesawuhamba thina abashembe, kodwa baba nenhlanhla abathola ushembe, abaphuma naye kulo muzi, babheke emzilweni engamaketanga, noma yini ongafika, ulwala thina ngesafika. Kodwa baba nenhlanhla bafika babhaphathise ukuze bamukele umoya wakhona. Akona lokhu namhlanje sidonsana singamasi bethi ingubo emhlophe. Mana njengoba silapha nje sawuthi umuntu nomuntu ola ithempeli uzofuna ushembe. Amen. Yingakho mangena esangweni ithwele yaguqa uqala ukushambe inhliziyo yakho ngayinamathele kushembe uqala ukuthi njengoba sawungena naso uzoba ingane ngaphakathi kwamatshe amhlophe kashambe sisuke sawe sesizingane zikashembe. Yingakho noma kuxoxa kuthiwa abantwana basebuhleni ngoba ngaphakathi komuntu shembe kusuke khona abantwana bakashembe. Engathi besingakhumbuzana maNazaretha. Sifundisa kakhulu asingezi kumanje bekade kuyiwe phezu kwentaba iKhenani. Sithanga sendleleni kwabosha inkathe kwabekwa iThekhanda. Kodwa sonke njengoba sila sazi bani ibize libekwe eThekhanda libekelweni. Kwenziwani? Ayekho ofundisa omunye. Safika phezu kwentaba. Basingaphezu kwentaba kwamanye embali hambe ibekwa. Kodwa kukho la sitshela khona ibekelwani lembali. Ngoba kuyadingeka ukuba lento eyenziwayo ngoba kuyisifungo sikaShembe. Ithi inkosi yamaNazaretha bebuza abadala njengoba baba sikhupha nembali siyaphezu kwentaba. Ithi inkosi yamaNazaretha ngemhlenge yabhombela bathi bayakhupha ubhubho lapha phezu kwentaba. Uthe bayifika wafica izwi lakhe ngoba ushabusha uNkulunkulu. Amen. Lento ayifica phezu kwentaba bayifica yena futhi. Lithi izwi Shembe lisho kuShembe uShembe. Laba bantu bafuna ukukhupha ngaphansi kwalentaba bakhupha nenkomo. Ithi inkosi yamaNazaretha laba bantu ngeke bakwazi banamandla enkomo unyaka nonyaka. Ngoba khona isikhathi esizayo abantu bawethula bahlupheke. Ithi izwi lungile ongenela behlebe abakhupha nengqama. Ithi nayo ngeke bakwazi ngoba abantu umdingi bawo basosizini. Itawu ngiyezwa sethi okulungile abantu basebekhuphuka sebegezile inyama phezu komfuli uze sebekhuphela phezulu awathatha imbali njengoba uyabona ekhutshwana embali iwumhlatshelo lembali izifunga besikhupha nenkomo kodwa ngoba uShembe sithanda kodwa kwembali ovela uyikhe nje mahala ngabe siyakhuphuka yini makuthiwa khushwa ngenkomo. Phela umsonga akasolelani maNazaretha. Lethando ngabe uShembe asinikeza silolelani. Njengoba silapha maNazaretha khula nje basilapha eThekwini. Kunenkolo baba uMshumayeli elapha eThekwini yokuphenduka njengoba sihleli lapha kule ndawo esikuyona. Igcine ngakithi ngishaya induku. Dadewethu ushaya ingoma ngale ngathi igoso lengoma. Kodwa la isontweni lowaxhoma amaflag lapha eThekwini. Kodwa ngakuba kaziwa njengeNazaretha. Emndeni wakuba kaziwa ngeNazaretha. Imfundisa leli bandla beyithi lapho ungakayikhethi inkosi usenzela kumgxoxo khona kulo ndawo ukhetha kwenkosi uxoxe naye axoxise. Bese buza ubungowaphi kwakhona inkonzo akuthiwa inkonzo yokuhlangabeza umuntu. Wahamba uMshumayeli namaNazaretha kulelozwe ahamba ezweni bakubona ukhetha inkonzo bayokutazela umndeni ukuba umndeni wasekutheni sibona ingane yeni ngene ethempelini lasikhonza khona. Kodwa manje sinini noma iqhubeka ikhonze nathi ngoba manje ngasiyehlelwe intombi inathi siyangena ehlazweni. Kodwa thema sizi lapha emndenini sizokuyicela siyicelele kodwa sifuna ukuntentela umndeni uba njengoba ikhonza lale ngane izokhonzela into ezinhle. Lapha eNazaretha insizwa khona iyayihlonipha iyaganwa yenza into ezinhle nentombi yakhona iyayihlonipha igane. Ngitshela abazali ngitshela lo mndeni uzosukuma edwa lo mndeni cha mina ngiyanizwa maNazaretha kulungile ingane ayihambi yokhonza uthola isifiso sokuqala esiphume ekhaya. Hayi nje evela ifika nje intosi efika nenkani sabathanda ekhaya ngiyasabatha mina ayikho kaShembe ubona abantu abaningi betabezwani nemndeni yabo bamaNazaretha. Ufunda sefuna ukushaya umuntu abanga inkalo mnaza imfuna omunye umuntu ifuna wena oyikhethile. Amen. Omunye umuntu uzoyibona kuwena oyikhethile. Awukwazi ukutshentsha ngoba niyazi lishilo mavala umhlangano. Lithi kumele udonse umngane wakho kuba ngidonsa ushezi nje ngathi usoma. Ngizoza ngafunda iBhayibheli nje lakhe amagama antomiwe ngoba ngathi phenduka kube yinazari kumngane wami. Akufika kuye enhlizweni yakhe asithathe isinqumo abadala abalandlini bayazi ukhetha inkosi ongakabikho nalomusa ba akusuka bazokhetha inkosi ubethe umuntu ehleke kanje uMose phakame kanje uzahleka ethempeleni ade ayikhetha inkosi enkulu nasebuhleni ngoba sekukhona into engaphakathi kuyena emshisayo. Hayi phela sukumkhetha inkosi ayibusa uzohlupha lo muntu uzophuma nasimbona ngamanyaweni ephethe ubhiya bese kuthiwe siyaphuza sonke kuphuza umuntu oyedwa
futhi akazayeke manje oba silapha nje sizawukhumbuzana amaNazaretha kusivuselelana nalento yomaganana amaNazaretha ake silungiseni ngoba size sithuka nje inkundleni zokuxhumana nathi asiyilungisi kakhulu mhlawumbe ngathi lo hlangothi lethu kuyafuna besilungisane sisodwa angifuna ngibheke ukuthi hayi le ngane njengoba sengitshitha nathi ivuthiwe angiyibheke phela lengane kubuye sithi ngingasazi sengithetha umuntu engizobe ngimbelethe asifundisane nakumaNazaretha into ibe yinhle basiyenza uyazibona kunomzimba uyazibona la kuhlala yikho into enhle engekho futhi awukho usize ongekho futhi ayikho itype engekho amen sakala basithuka nje uba uthi ayikona kufanele la ngoba nathi ngasinaki uthi hayi lokusakuvuthiwe ngibona umsebenzi ubuso kuthe ukuthi ungayihlukumezi ingane ngoba nje bathi ingane encane sayisaba ngisho kuhamba nami nje basethempeleni nje ivele ihamba ishesha yabo ithina singabazanga ukubheka izinto soyithatha ngolaka lento ngene eganweni hlala phansi ufuna abantu abaziyo bakubuza utshelwe lulekwe awukho usayizo ngekho ebeNazaretha ube nesibili bomama nani bobaba ingane kaShembe ihamba u25 wena mama ngoba lapha kwena ingane zabafoni ziphuza utshwala uyayithanda bese uthi hayi ngani lapho uthi nje ngifuna ugabe inkosazana sale kanjani into kwesikhatha ayisonto eqala kuphela iminyaka futhi isonto hayi nje uyabona nje uzoyithola ithukiyeka intsheba nje ziyashesha vele ukhula inwele zakho intshebe kaJulayi uyibona ukuthi biyoma kodwa le ntshebe uyabala umhlangano yagijima yesiphothi iyokhetha ingane ka25 ikhethe into likwenze konke futhi kuphelelise ikhethe uneyinsukwini ingane seyishela phambi lomuzi aqala hleshe emasontweni aqala acoze kancane kuye siphele inwele ingane kaShembe ifike late enkundleni sengimenyeziwe kanti bekade ifake ingane yayo esiqatheni ngiyabona nosize sifake ingane zamaNazaretha insizwa yomNazaretha iganwe intombi yaseNazaretha amen nentombi kuwumthetho kaShembe sodwa ngoba unento yakho kumele uqiqiyana lento shoda doda emva kwakho koma hayi nje iphephetha la inhlansuthi iright nje ngonguluzi uzuyibona yonke nje awuyifunani wena nenkinga manje usuyifaka inkingeni wayifaka inkingeni sokuthi manje lezinkinga ziwele kuthina wena phuma kule nkinga okuzona uzoyithola yakhe inhlansuthi ozoyinikwa uShembe ngokusemthethweni ezokwenza lento efuna umthetho kaShembe nabazali bakho kodwa manje ngoba siyakhohlisana banikela kodadewethu akulula umshuba ixoxe le ndaba sanda sabo nje silula thina uzobona nje manje hayi asiphumi silula manje uma usho abantu abanesandla esilule ngathi ungathi yabona nje uma ngisihlalela ngemuva ukuthi ngizile umshumani noma ngizanga kungithinteka yedwa umshumayeli kodwa dadewethu noma unomnikelo ongakanani mawungayethi nakoShembe uyise lo mnikelo futhi mangakazi yebo dadewethu bonke abazalini bakho uyothi baba noma ngifike nembuzi embili uthi mama imbuzi yokuqala ngizawucela intethelelo ngoba ngazona ngathola ingane ngasiyela unkosikazi mama ngithelele ngale mbuzi usula inyembe zomzali ngamzona uzona ethe uthemba lakhe esibili imbuzi linkomo wakayini babakho athi mama ngale mbuzi athi baba nangu umntwana lethe imbuzi uthi ngoba azona ucela umkhulumelo nogogo bakhe emsami noyisemkhulu uba lengilozi ayitunula ngamzona ezalele ekhaya ucela ngale mbuzi namhlanje uphefumula ukhuluma icala layo bese uyabuya ingilozi yomenza gane hayi indaba noma ngabe soba nenhlanhla wagana kodwa mawagana soke wathola ingane ekhaya kumele uphume emzini ucela umkhwenyane uyothenga lezo mbuzi yonke ngoba ey'nganeni zakho uzophela umshado ubona umzima ungangeni umshado ungaphumi lo mzi usukugula wawugcineni nike makithi umshado nami ngithi wawugcineni nangwazi soze kwasho ivoice mama ukikize lo makhelwane kodwa ukuShembe hayi maNazaretha asifuna uShembe sibambane sikhumbuzana izinto ezosisezulwini ekuyizona ezokwenza uba noma sihamba kuleli sisibusiso emakhaya iNazaretha amaliganela inkosazana noma eganela njengoba silapha ethempelini sikaMaNazaretha abantu esobazala sisaleni amaNazaretha wagana intombi yaNazaretha iganitsho waseNazaretha kodwa zazala imunguluza yini edala izala imunguluza ingamaNazaretha dalwa yini ithina sinenkinga mana asinaki sengiyeke wangene kule kaTshwala abayikhonzileko uqhawe thanda kabi imthombo imbhalo 6:1 utshwala manazi mawuthatha isifungo yokuhlukanisa nabo
Ngisho emakhaya la sizalwa khona uyayihlukanisa lotshwala. Ngaphandle mawuphenduke usahlala ebazalini awukwazi ukushaya umthetho egcikeni babokho ephila. Tshabo. Noma ngabe uyikhona lingakanani. Kodwa mayisaphila abazali kodwa uba nendlela khona insizwa kangcongo. Oya ubaba yena yayibeni njalo bayibuye ngolosihlanu iyamazi uhabulani aphathe ivoice aphathe lo mhabulo uhamba wathi ngenyini wababiza wathi hayi la ekhaya sizogcinisa abathi yini ushawa ivoice nje lebabaya kwa chest wahlakanipha yabona kodwa utshwala nje mawumnumzana emzini wakho emzini Nazareth awuke nje balonto embethi nguwe mhlophe bahlika ngapha bayangena endlini yalapha kaGogo noma endlini yakuphike lapha emndenini usiyabafaka ube wenza umcimbi abadotshwa bakaShembe nasi isiqatha ngala nasi sinemfu lapha nayini bukebeke nje zonke izinto lapha esenye nayi lemnazi kaShembe bantu bakinhle lonto uma labantu ababephuza utshwala sebevuka sebegezwe uShembe baphinde bavuke bangene kulobu utshwala bazophuza kani zikabantu bomshumayeli yayazi-ke leyo tshwala namanje intambami nje maningayiqala kodwa hayi ahlule sibani ba ukunje baba bengafuna uqonda ukuthi utshwala nje leli bandla samsana bomaNazaretha. Jehova washa kuMose Wathi? uthi khuluma kuma-Israyeli uthi kubo uma wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa Uma wesilisa noma wesifazane esezehlukanisa akafunge isifungo akafunge isifungo asikho isifungo esikhona uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ubuNazaretha azimisele kuJehova bese imisela kuJehova. akazahlukanisa newayini. Uyabona-ke nje iwayini yehlukana nayo makuthi yehlukana nayo akusho ubucicie uyehlukana notshwala bubukhala notshwa inkinga la utshwaleni banamaphupho amaNazaretha. Uyabona-ke le nkonzo yamaphupho ilibulele ibandla hayi mphupho bamkhulu ethomile ithi ngungumahlamvu umshana obanzwe emaNazaretha noma ngingafika iphingilozi mayiphuza utshwala ngingabovuma yeke noma ngaphupha abantu bakini bethi bomile la bekhona ithi owazi babekho ezulwini baseyigodini zosizi mfowethu bakhuya ngotshwala besitshona bafika oyihle enkulu bathi gaya utshwala noma wathi ungabugayanga washayiswa imoto ingoba ushayisa abantu vele abasesibhogweni. Akekho umuntu wasezulwini ongathi uvethe ingubo emhlophe emawona kushayise ngemoto kodwa ngakukhalipha umntanambuyo ethuka. Kodwa ngoba thina sihamba namathuba esingafuni ukwanikela esingafuni ukwageza esingafuni ukwenza lutho nje esihleli nje emathempelini kumnandi kudliwa college yingakho beshayisa ngemoto. Yingakho besinika izifo ngoba ngasinakile futhi ngasibuza uma ungenele lebandla yephi imnikelo oqala ekunikela yona bese wenzele emva kwaloko ubika uMnazaretha ubiza abagcotshwa baleli bandla labakuphethe uhambe kiwe kini sekubuye ebuhleni niyawugeza abantu abadala ngokomNazaretha njengoba ulapha lile thempeli uba umshumali walapha ubiza umshumali walapha usenganekelela nomshumali walowo ndawo noma lo mshumali omphelezela noma nomshumali okhethwe umshumayeli. Ngiyangizwa ngithini angisho laba mntu bawunikela bakhipha inamba ha angikhulumi hayi ongifonela umsebenzi akekho nomsebenzi wakhe la ilibulali izwe namhlanje abantu bakhe kalanga umhlaba wonke bekwaqulwa nje ezweni lakithi ukuqulwa ngathi nayi ngoba nje ujagula lo ngoba lento kumele kuyiwalekele ubulali ibandla. Umama wagezela abantu abadala kwakhokha kwasho 800 awusakhokheki konke 800 sayibona ngene lokhu kufuna 800 manje lo muntu siyabuza uyaphenduka la eThekwini mhlawumbe ulanje lo sisi uyangifona uyabuza hayi lapha ekhabo mama kuno 800 oshodayo okweleta ngithi mina akana ushambe laza kweleta umuntu shambe kweleta umuntu no 800 hayi khona indoda yafika la igeza abantu abadala njona nje yaziwayo kulelizwe manje yathi 800 ngathi mina lethana ucingo lwayo ngayidonga baba 800 joko songakumina angazi ngahlangana kuphi nini kanjani kuze kube namhlanje azabuyele kimi azolanda angadala mana sekethi kaShembe kunadade lento nje abayithathele lekuthiwa uya kuyena uyabhonga khuluma umkhokho wami njengoba umkhokho wami ekade esigayigaya yakhuluma kuwe yibo sisi nina nibongayo niyakula ndike kuba abashumayeli makuphuma inkonzo nisondele kubashumayeli banibhule uthi umoya wakho mawuze nkosi baphilisa abantu bakho uphume namadimoni awokho kahleli kuwena wena bakho abayinqwaba nje wena nakuwe awuthi nje basuke kubandlulani kiwa kuwena ukhokho kamfowethu ukhokho kamfowethu ukhokho lwamfowethu bahlala kuwe kuyikho eyokugcina incwadi ngihlale phansi Levi 20:26 Levi 20:26 Shimane insizwa Levi 20:26 Anobangcwele kimi Yotho Jehova sibangcwele kuye ngoba
kuba mina ngingcwele ngoba yena uJehova ungcwele. nginahlukanisile nabanye Uthi thina usehlukanisile. ukuba nibe ngabantu Uma namhlanje thina singabonyasi. uma wesilisa Uma wesilisa noma wesifazane ewumlomo noma isanusi yini akabula awuzonje abakhange manje yeke uyezwa manje uthi usihlukanisile thina into yasemhlabeni uba sibe ngabani wazi ukuthi usihlukanisa nje ingoba emhlabeni zonke into ezikhona ezinhle bahambe iphele wathi uNazaretha ke kuphele wathi kuphele wathi zophela zonke namanje ayibona ziyaphela nje uyabona nje ziyaphela kathi sizinqoba sithi zinhle zinjani ziyaphela kodwa umnazela busele sihlonipheni izinsizwa nala ezibayenza amadoda esingena kuzona ngenkani uze uhlenjela eThekwini utshontsha inkomo zabantu emakhaya abanye bafohle kuchibaza amadoda uthi ushambe encwadini yakhe yomthandazo ungambhekisha ukumbheka mase ikhethiwe lo muntu awusambheki kodwa uyababheka wena mingaphi imzechithekile ngawe namhlanje kunonkosikazi ongasekho kwakhe kunandoda engesenayo unkosikazi watofa kuwe kuyikho yini maNazaretha kuyikho asibuyisaneni ke maNazaretha hayi nami ngoba ngingcwele kodwa kufika uba ngikhulume lokhu maNazaretha amen thina sisebasha siyiphatheni kahle siyihloniphe sigijima ibanga esilibekele kodwa dewethu hambani awutentethelele emakhaya nibuye nje labakhwenyana abangamaNazaretha amen ozothi mawudonsa ivesi laseNazaretha akulandele manje mawudonsa ivesi vuke lakhe lasempostoli mawudonsa ama-TV jonyazi nifuna ukudlala umbhoro yabona ke ngiyashayisana la endlini ugcine kutatshwa nje kubamba i-TV nekubaka i-remote ngoba udlala into engekho kuye enhliziyweni asenzeni lokushe uthi ushambe inkosi uthingo ufika ongqongqoshe ngalo usikana kufanele sifo lesikole ekuthiwa ugawulayo noma lesibulala bonke abantu uthi inkosi yemena bayafika ngoba sibaba sobika intsha yalelizwe igcwele ibhedlela kodwa masibheka ngokweyinkolo asibathole abantwana baseNazaretha ithi inkosi uthingo akulula libathole laba baseNazaretha ngoba basesibayeni ithi laba basesibayeni babiyelwe uthi ngeke baze bakuthola ukufa uthi ngisho umuntu ongaphandle mayikwangena kulesibaya enalokufa kofike kuphela ukufa kuye uthi kodwa ayophuma kulesibaya ayodla ngaphandle uthi yofa azafele ehlane angazi ke wena uthi ngcono yini yabangangcono ngaphezulu komsebenzi kaShembe ikhona asibele abantwana bakaShembe maNazaretha amen hloniphane sibhekane futhi maNazaretha kunabantu abasambethe usizo kanti basobusisa umbukele phansi omunye umuntu kunabantu abakiwe eGoli uyafisa ukuye eGoli njengoba kade nihlena izonhlongo kuye eGoli sondela umbuzo mawunawo amandla ukhume nabanye impinthe nhlanisa iretail okuye eGoli hambi kanye umuntu eGoli njengoba siyangumashi nihlanganise ithi hayi nawe sibandana woza ugibele hambi kuye eGoli mina nginendawo engingazazi engizihambayo ngingelelo ngisho isenti kusasa nje ngiyahamba angawo ngisho ubonde phakethini kodwa bathi bafone nje izolo ngiseThekwini bathi lunga kamishuthu kanjweni yaba ngoba singamaNazaretha sumele ufuna ukuhamba wedwa ufuna ukukhuluma wedwa indaba ezintsha thatha mhlawumbe lendlebe zakazizwa nje uzothi uyabuya lapho ubuye kuthiwa kwinkonzo bekwenze njani lapho uthi hey bebaningi abantu abanye beyale awiqaqile kade ikhulunywa uShembe lapha kanti mawuthela umuntu kaNkulunkulu osenendlebe eyizwayo ngoba uyabona uma usaxakekile yamuzwa uShembe ukuthi uthini inkinga mayikwakubusisa hayi yonakala lapha yonakala mayike nje wabusisa umuntu angazi kwenzekalani maNazaretha asikuthandazeleni lokho siyakufisa nathi ukuthi uNkulunkulu asibusise kodwa kuyushawa uvalo mase ubona ababusisiwe sebebaleka uShembe abanye sebelwa naye uShembe ngithi abazi ngo uShembe angixoliseke bengingashiyo ukuthi yami Nkosi ayibusele kuzwini